namhlanje Friday mfethu, njengoba kuyi-Friday kanjena ngiyacela ningalokhu ngibheka noma nginalutho mfethu, umuntu nomuntu ungayifuzela into yakhe. Mawukuthi awunayo into yokwehlisa mfethu, kuyi-Friday engaka okwakho lokho, angizongithola. Mina into engishoyo mfethu ukuthi ngeke ngikwazi ukuthi ufike ngikuphuzise namhlanje, phinde futhi kusasa uzofuna imina ozokuphuzisa, ngiphinde futhi nango-Sunday ngiphinde ngikhiphe isibhabhalazi. Hhayi ngeke mfethu, kahle kahle wena bese ngabe ubeka imali yalo Monday. KwaMandiya asinayo imali yokuya ematohweni, suhamba ngani bese setohweni mawukuthi uqeda yonke le mali manje? Mfethu awungeke mfethu, awuyipopole mfethu. Musu uyiqeda yonke le mali manje, le weekend incane ayikho khulu kakhulu ngaleyo ndlela ukuthi ungaze uqede yonke le mali. Monday sogibela ngayo sasetohweni. Ngithi wena ubhizi ushaya ishibi, njengoba ushaya ishibi mfethu ushaya ukhumbule ukuthi ekuseni ngiyavuka Monday, nginabashani ekumele ngibakherisa. Angithi wangithola, uney'ngane ekumele uy'bhekelele mfethu uy'shaye ngekhere mfethu, noma mhlampe lo-2 rand ilabashana, even odade abashana abosistera bakho. Angithi wangithola, ubabambise lawo ma-3 rand, 4 rand, 4 rand, 5 rand, 5 rand babe moja. Angithi wangithola, ungayishibizi yonke le mali ephrovini. Cabangela ukuthi uyavuka baba, kumele uye etohweni. And nami anginayo imali ukuthi ngiyishibizise wena mfethu, nami ngibheke mina ukuthi ekuseni nami ngiyibhobhole njengesosha, mhlambe ngibambe thunyana, ngibe mjojo ngalowo thunyana. Njengoba kuyi-Friday mfethu, ngiyacela awuyibheke mfethu, uyibhobhole, ungaspendi kakhulu ngoba mina vele ngeke mfethu ngikubhekelele. Uzobe usufuna imali yokugibela uye etohweni ngoba uspende kakhulu, wakhohlwa ukuthi uyagrafa. Njengoba ukhohlwa ukuthi uyagrafa, uzophinde ubuyele kumina, imina esekumele manje ngifake kuma-budget. Angithi wangithola, awuyibheke njalo uyipopole, ungashibizi yonke inyuku ngobani liyeza ilanga letoho. Masifika ilanga letoho uzobe usugijima ungashonisa, lento e-wrong. Angithi wangithola, gcwala nja yami, ngigcwala ngawe mfethu. Okubalulekile ukuthi ekuseni njengoba kungu-Friday namhlanje, kusasa Saturday angiphuzisi muntu, ngizoyishayela nje 2 namhlanje, phinde ngishaye 2 kusasa. Angithi wangithola nja yami. Into engishoyo mfethu lapho, njengoba ulapho njengamanje, beka imali mfethu ukuthi sigibele manje siye etohweni baba. Uyayibona leyo nto ngoba nisopayisisa kuleli viki elilandelayo, kanti vele nenyanga isizophela mase kusele leliya viki kuphela ukuthi sonke sibe mjojo. Ungabhayizi-ke nje yami, inyanga isiphelile, ungagijimeli omashonisa manje, seku-late already. Hlanganisa ngalokho okukhona.